ukushada nawo. Athi lo sisi nami impendulo yalokho okusho mina kwamanje ngazi noma ngakunikani. Ajabule lo muntu hayi phela ukwenza ngoba ubusuthanda umuntu okwambulela nawe. Impendulo ayikalo lasikhathi nama kumele. Athi impendulo yami ithi no, ngicela iziqondo zami. Wamshaya umuntu waphela. Hayi la, shona ithanda hayi la. Akona no onene nempilo phakathi cha ukuthi there's nothing wrong ngaye. Usisi uyayazi inkinga yakhe ngoba senezwile. Uthi lo sisi mina njengoba ngabale kanjena asuka ngazokholo angafuni ukuphinde ngibulala abanye abantu ngabonela abantu abanenhliziyo ezimbi besilisa athi uma inegciwane vela la nazo amantombazane nezingane athi ufana abaningi athi ngibonile nabantu besifazane abanenhliziyo ezimbi besifazane avele hambela nabo kwabesilisa athi ngofana abaningi. So ke mina angifune I don't want any person's blood in my hands. Ingakho ngizokhona uma ngizosinalo bese ngikho cha ngomunye uzofa ngami sorry no akaphela abantu manje akathazanga lona ngalo sisike after 6 months abuye lo bhuti usesaba ngoba into enikeza umuntu ozona namandla ukuba nawo unola empilweni. Amen. Unamandla umuntu ozona uma unola ungenanola empilweni awubi namandla. Why God ngongele ebusho ukuthi ungaphumi nedictionary namagama angaphelele. Uthothi wena wathi dictionary engenalo igama elithi no dictionary sichaza amazwi wasitholayo kodwa asinawo no. So nje uma ukhuluma nje ilanguage oyifunda edictionary yakho awukwazi no ngoba uno awukho kule yathi ngoba edictionary. Into eqeda amandla abantu bazona lento okwawuyebo yesikhathi lento ecompany. Uvela uvume nje yonke into basana. Yabenza abantu babalula webhola leplastic. Ukhona uNoku emhlabeni. Uvunyelwe uNoku. Bayezo abantu bafola la yini. Ushaye uNoku ahamba shona njengesiphithi uNoku. No. Yabo izimzimba esaba. Ngoba into meno Noku iyahlonishwa esaba. Ayasazi. Yabo izimzimba kwesise ukuthi manje ufundisa umuntu onguzela kususu konke ukuthi njengoba ngifuna ngalo labo bathi no njena inga isiphi izathu ngakho bakuza ngalo labo ukuthi wamshana ngono wakhona nawo ngakho zokuza ngalo laso ukuthi ingane bethelo wabuya umfundisi wathi manje ngemhlambe impendulo nayo manje ngamazi ngakunento ngisho nawe ngalanga kuneza mhlambe namanje awuthi ngithanda ngombuzo athi yabuza umfundisi ukuthi nangu sisi lona owathi no wena ubhuti lona owathi no wena uthi angizwe isiphi izathu esenza ukuthi no. After more than 6 months athi umfundisi naye impendulo kodwa akukhona ukubi kwakhe cha. Mfundisi ngithi njengoba ngikhona ngilangutshelazi mina ngakholwa ngibalekela ukuthi ngingayi esokweni ngoba ngaze ngiyitholile izingeshe ngidlazi. Mina ngifuna izulu ngifike ezulwini. Ngibabonela abantu besilisa abanenhliziyo ezimbi athi enegciwane ahambele esukela abantu ukufana abaningi. Ababona besifazana abanjalo athi mina ngifuna noyedwa wabo mina ngifuna ukukholelwa. I don't want any person's blood on my hands. Abazali babekho abazali bami babekho mina ngayibhedela uma sengizobe ushintsho ukubheda kwami angibuyele endleleni abazali babehamba ngayo uma kwenza lapho umuntu ahamba ayele ekhaya mina yakubulala abantu. So lapho ukuthi mina ngibe positive ngiculaza akashadi nami uzofa usho lento mzala. Bakhona umfundisi osisabakholwa nje bagabulojo wesiloba ngikholwa kahle ngitshela bheke lapha kuqala abanye mina angashadi nami uzofa ukwazi ukuba nalo muntu ngiyawakhe esefile uzofa. Abo umfundisi umtshela ake ngitshela abantu abasha uyasiza uma usukholwa uthi play open cards. Uyeke lokuqini okubiza ngesibisi lokuthi secretive ukuthi umuntu secretive ana sensitive uyiqini. Akho sensitive. Inga namhlanje izolo ibizwa ngesingisi. Umuntu athi ukufebe nenkani athi ngine-crash awukayi crash unokulobiza ulobizela abantu crash uyakulobiza. Ani-crash no crash uyahaha uhahela amadoda uyalobiza i-crash. Ile tobe lobiza. Yini lebiza ngekhaya igama lawo ngesiZulu? Yes, uyalobiza. Ile nto yiyo wena.
sewuyahlonipha uyakhava no wena uyisikhaphi nje esifebe obenza ulobile ufebe lokubenza ulobile mangakhishwa le mpele yezolobile kuba right praise the Lord. I give us secretive. I will secretive. We think. I will secretive. We live the living for my man. Nelomban, we live the Lomban. We are seeing the mouse who call to play open cards. Over. More ways than young woman now. Never still the Panagos like I like to make. What way to die? ayifune kubulala muntu izokusulela muntu wena uma ufuna ukushada zikhona intombi iziyagabula nomunye wabantu uJoyce nomunye wabo bheke nje la intombi ngoba ngeke ushade nayo ukwakhe lomuzi uzowakha kanjani sekufile hayi umfana ke ahambe umfana ekhohlwele ngulaza ngoba abantu abafana bayabaleka impela umuntu kahle noma ngobanga baleka zethuthi phela konke lamanani wakhona kule dulisoso kuyindulasi sana kanjalo konke ukushiya njalo lonke isoso lakho lengilazi abalele. Praise the Lord. Kanti umfana othandazayo futhi impilo yale ntombazane besimvile lo mfana wathi umfana senzolahlekelwe le ntombazane ngenxengulazi ake ngenkulunkulu yesibiyelo uthini ngoba kuyakusiza umuntu ukuthi zithi uma lezinto sesikhulumile zokukhuluma nabantu bakhuluma ukuthi hayi baba sengibezwile abantu sengizwile izimo zomphakathi kodwa wena uNkulunkulu wena ke simakade thina kuyakusiza ukuya kwelakhe office bayezwa abantu abakhoneni wakhuleka umfana zaphela ezinye inyanga egcineni uNkulunkulu wamphendula wathi noma enjalo ekuleyo condition kodwa yena ungumlaphi uthatha umfana wathuzeka ke akatshelwe njalo nengculazi uzokwenza ngayo utshelwe njalo yakuphe wakumfana wathi umfundisi ukhuluma naye bahlala usesipindi balokane usenasipindi bahlangana uma befika laphana athi imini nomhlangano asithi umfundisi wakasihlangane ukhumbula senza sikhulumile nakho ngeza le yampendulo leyana angisafuna ukuphinde ukuthi wathini ngoba kodwa nje ukuthi khona ukusha there's a new development enzendawo namhlanje uthandazile uNkulunkulu wathi noma unayo leyo nto okhala ngayo noma umshado nayo kodwa uNkulunkulu uthe angishado khona njalo umngane athi lo ntombazana I am going to give God a sign angabe uNkulunkulu nama ngqabela uzomnikeza isign umfundisi wakho leshumela eshe khona kanti umfundisi wakho leshumela ngelanga wathi uGideon wabeka isign phambi kwaNkulunkulu hayi uNkulunkulu waphendula ngesign safuna ukubona ukuthi uNkulunkulu lesayini yabe iphendula uma kwabantu kakuphela akayiphendulile umisayini bekwa besifazane nami ngiyobeke yakho ngoba kaze ngizwe umuntu wesifazane ebhayibhelini obeke isayini hayi ngiyobeka isayini umuntu wesifazane ke ngibone ngizobeka isayini ukuthi uma kunguye uNkulunkulu uthe angishade nawe in 2 months time ngibone ngoba sekushintshile status sami ngatesta negative uma after 2 months ngiteste negative kube kuyena uNkulunkulu uthe angishade nawe uma after 2 months ngise still positive
Kobe kungeke uNkulunkulu nginikeza uNkulunkulu isayini hayi uzokunqapha yina isayini yokuqhubeka le batshele yona yaleli isayini seleyazi yaphela inyanga amazasa asatha lokhu isathi positive that 1 month 1 week still positive 1 month 2 weeks positive 1 month 3 weeks positive letho ugcina ivikeleza ku 2 months ngomusa kaNkulunkulu liphela ngesonto umhla 31 wakhona ngeSunday kwenziwa isidlo bishop wanquma sasekhaya intombi ukuthi namhlanje ngifike ngikhonze ngithi isidlo manje ngicela imeeting nomfundisi nalo yakuphi bese nginikeza impendulo ukuthi ukho alilingani angiphumelele empilweni sakho ngoba amanje zathi namanje asaphika athi positive hayi-ke bayi ntombi uma befuna wazi Sinqobile umubi ngegasini nangezwi baya enkonzweni uma beya enkonzweni akhona kushunyelwe bese kungenwa kwisidlo ngenkathi sisembe sidlo umfundisi ekusisa isinkwa akusisa iwayini wathi beqede ukusa iwayini wezwa le ntombi yezwa an audible voice into engekho ngisho kubefundisi ire ayisatholakala emakolweni afundisiwe yigcine eBhayibhelini mina ku1 Samuel chapter 2 lapho uSamuel egijima aye kuMkristu Eli athi umbizeleni athi angibizanga ngabe uNkulunkulu ukhulume ngephimbo audible voice iphimbo elivakalayo wakhuluma kanjalo uNkulunkulu yena wezwa iphimbo lentombi lithi intombazane uNkulunkulu ekhuluma kuyona lithi iphimbo njengoba uthelelele iwayini aseloni iwayini sekuyigazi kaJesu wathi ukungasaphuzi lona iwayini lokuphuza igazi kaJesu lathi iphimbo akekho ophuza igazi kaJesu aqhubeka abe nesipho emzimbeni ngikhipha emithubeni ukuthi uma udla isidlo ungacabanga umqondo womthendele ukuthi wenza nje into ezomuphila kwenyanga yazi kahle ukuthi udla inyama yakhe uphuza igazi lakhe ukwazi lokho ngoba kunjalo uphathe itestimony yakho ungabi umsoli sewusindisile bayizobona amakhona lento uthi bathi besisembe isidlo ngase ngijabula ukuzofika nini ngoba sengitheliwe una ngiphuza iwayini ngiphuza igazi hallelujah ulisafika isinya uthi ngathi ngiyayidla inyama kaJesu uthi usaphuza nalethe isitha ngapha wathi ngiphuza igazi lakhe uthi wathi ngiyawuhlehlisa umhlangano uthi ufuna inkozo nathi ngiyawuhlehlisa umhlangano ngoba bengiqalele umhlangano ungakaphuza igazi kaJesu manje njengoba sengiphuzile nje angazi kwenzekeni angibonani nabo kusasa uyahlehlisa umhlangano angibonani nabo kusasa kodwa ngiqale senibadokotela ngiyotesta bese ngibamba umhlangano nabo ntambama uma kuse-negative then i-answer-ke uma ngise-positive mina then i-answer kuyena izoba negative uma mina ngi-negative i-answer kuyena izoba positive wahamba untombazane ngikhuluma ngomuntu mina okhona noma nje ayofileyo hhayi mngane wani yasenalo kuthiwa khona umuntu owakhuluma ikawu kuyena yathi inande ngayazi ney'ngane kwakhe mina ngikhuluma ngomuntu ophila bezwa abantu abakholwa lempilo wathi uma uya-check intombazane amarizathu athi HIV negative wafona intombazane ise-appointment nomfundisi nomfana ntambama wathi I have pleasure in advising you ukuthi isicelo salobhuti wayithandaze ngempela wayitshela uNkulunkulu ngiyasemukela ngoba i-test engayikhuluma kini ngiyenzekile wanikeza umfundisi wayifuna wadlulisela kumfana amarizathu athi-HIV negative wathandana njengoba ngikhuluma nawe nje bashadile bazele baney'ngane ngamandla egazi likaJesu angikhulumi lapha ngomuntu owakholelwa yindoda evela ku-TV noma umprofethi odumileyo owenza naye i-1-on-1 angikhulumi ngomuntu owakholelwa namatenda amakhulu obhonke noJobe ngikhuluma ngomuntu mina owakhuluma noNkulunkulu wakhe wafakela uNkulunkulu wakhe i-test ngesayini uNkulunkulu waphendula ngoba umkholwa noma kunjani noma umncane wisibo yintombi mazi uNkulunkulu wakho Sinqobile umfundisi shout hallelujah! Shout hallelujah! Shout hallelujah! Igazi lesibili laphuma elaphumela ukushaya iy'qalekiso zabantu
ingakho ngalo igazi lonke kuthiwa sinqobile. uJesu wathatha wafaka umqhele wamehlo. Inkathi bemphumula ingubo zakhe bemambathise ibomvu bemthwasa umqhele wamehlo, awubekwanga umqhele wamehlo, wafaka. Awubekwanga aphinda kanye awubekwanga wafaka. Aphinda awubekwanga wafaka. Good class. Ngabantu bebekiwe into efana nabo mama bakhonza emabandleni okushukula kuwona kangena kubabila kathandi akazwani ushukula. Abese uthenga lapha nesitolo seyigqoko athenge isigqokwane esincane esibekwa lapha phezulu okuthiwa ushukula. Asithi fast. Ngabona ukuthi asifakiwe sibekiwe. Futhi thina nje abantu sesizazi ukuthi nomama lo akafuni futhi. Kwalo wesho sekumele ukusho nje sakahluli kwamaye kodwa uzala lo so ke umqhele wameva awubekwanga njengomfufuthi wafa ngekathi ufaka ameva ayenze njani ayingene ngekathi ngeke kwaphuma engaphumanga emzimbeni ngoba nasemzimbeni laphumela izifo zabantu. Vele umuntu egula ubuhlungu uzwe emzimbeni, so igazi lezifo lokwethatha ubuhlungu lokuthwala izifo zethu kwabe nasemzimbeni. Leli laphuma ekhanda elani lasekhanda lokuthwala iqalekiso zabantu. Yingani kuye le iqalekiso lasekhanda na izwi lenkosi uMathi ezayo lithi isibuso sikaJehova siphezu kwekhanda labalungileyo. Indawo yezibusiso yikhanda, indawo yeqalekiso yikhanda. Uma kufanele athwale iqalekiso kwathi ukuthi igazi eliphumayo lokushaya iqalekiso kube yenzokuphuma hayi ya leli esekhanda lasha indembili walasha iqalekiso 2 okwesithathu lazokwenza ukuthwalela ukuceba kwamakhono. Ayizwa abantu bakhona endini. Lazokwenza into okuthiwa ukuthwalela imazalwane. Niyakwazi ukuthwala. Yazi into ukuthwala. Makuphuma umuntu wanakuthwala. Niyakwazi lokho. Makuphuma indawo ethile la ukuthwala khona ethwalela ukuceba. Leli lesekhanda igazi walasha iqalekiso zonke. 2, 3 lazokwenza ukuba abakholwa bakwazi ukuthwalela ukuceba. Ukuze angabikho umuntu othe sekhona uJesu aphinde asho uJesu athi ufuna ukuceba athwale kwenye indawo bengathi le nto ifuna lapha ayikho ngapha. Awumuntu onendlela mangeza. Bayizwa abantu bakhona lezi. Alelani leli gazi elafika lasha iqalekiso. La ishaya iqalekiso ngento eyisimboli yesiqalekiso. Ameva awadalwanga avela. Yes. Indalo yonke yaqedwa chapter 2. Wafakwa ngomunye. Umuntu wakugcina kwi-creation chapter. Ingathi valo chapter ye-creation kwafakwa ngomunye. Ukubenza abantu basekenze selibedelela ethi ibhasini igcwele yazafana neshaba. uNkulunkulu wayenza yonke indalo wavala ngani ngomuntu. Phela abantu bazonakala basebenza kumele bafundise uke ukudelela nje sekhona. Ukethi umunye kuyegoli ethi lapha enkosini khona kwikhobo khona kwikhobo abaphethe abafana namavenda nabesuthu nabantu yalo nabantu nje abantu obani unkabilo akazi bonke abakade babala abantu bonke nabantu sekubona kale basafundisa ukuthi hayibo abantu nabantu basho awukwazi ukuthi egcineni ukuthi nabantu engathi laba abanye bengeyinto abantu nabantu basho bayezwa abantu bakhona endini. uNkulunkulu ichapter yokudala wayiqeda chapter 2 wavala ngani umuntu chapter 3 wona chapter 3 bayezwa abantu bakhona endini esibonile wayeseza ke uNkulunkulu kumuntu wathi Adam umhlabathi onyathela kuwona usuzokuvezela ameva namakhakhasi ngokuba sewuqalekiwe ngenxa yakho. Ameva awadalwana avela webakholwa ase-CCFC ake make advocate kaNkulunkulu ngelimele kukhona izinto ey'ngadalwanga uNkulunkulu okhambe kufakwa yena kuthiwa zenziwe uyena kanti azenziwe uyena uNkulunkulu akayenzi into ebuhlupho zavela.
ameva wadalwanga avela, imfana ayidalwanga zavela, impethu ayidalwanga zavela, amaphela abadalwanga avela, khona izinto engadalwanga ezavela. Ngokwazi umhlukanisa uNkulunkulu wakho ey'ntweni angangena zona. Ngoba uhambe uyogcina ungasametheni uma uhamba umfaka lapho engangena ngapho. Ngoba ufunde creation chapter 1 chapter 2 uzothola ukuthi yonke into yakhe ayidalwe nguye ihambisana ne-approval ethi good. Wayefika dala bese behold it was good. Ngicela ukubuza-ke uma sekunempethu ungasho ukuthi behold it is good. Uma kuney'pukane ungasho ukuthi behold it is good. Umehluko phakathi kwenedalwe uyena nengadalwanga uyena ingoba nengadalwanga uyena you cannot openly say it is good. Amen. Bayazobona bakhona lento. So ameva kuthiwa umhlaba usuzobavezela ameva namakhakazi ngoba sekuqalekisiwe. In other words, ameva ayi-product ne-outcome of the case. Umuntu esesethwala zonke izinto wathi ngiyayithwale izifo zodwa kobe asifeziwe kobe ngiqamba mangamanti ifeziwe but angiyithwale ney'qalekiso ubekwe ameva nibekambani ngokhalisha kanti bamngokhalisha usethwala iy'qalekiso ngoba ameva ayisimboli ngizokhuluma namhlanje ngifuna akhontra weyekesi ezovimba umuntu onayivimba ey'ndala ezozalo eyi-generational and technological ezamazwi ezomthakathi ezey'mfumo ezey'nqobo ezamaopposition ezivela emkhathini ezivela kwamathakathayo ezivela kuyo yonke inhlobo azilamanga okubamba uma uzothatha leli gazi elaphumela ukushaya iqalekiso leli number 2 lashaya iqalekiso number 3 lasenza sathwalela ukuceba thina esikhulwa nguJesu. Ukuthwala akuyona into eyenziwa yinoma ubani, into eyenziwe umuntu ozame ngezinye indlela ukuphila wehluleka. Nini ngamadoda ngizoba ngabazalaki bona lapho ngoba ngiyayizwa nini ngamadoda. Amadoda ayizwa nini manje. Umuntu endoda ohamba ukuthwala lavela asukele ngane esikuba nje. Eqedwe ukujike befebe ukuthwala. Umuntu oyindoda ehambe yathwala umuntu oneyindawo azamile ufuna umsebenzi efaka ama-CV wehla wenyuka kwangalula bese bemlayela ngabantu abalayela nayo anqabe athi ngiyazazi izinto zakho ukuthi vele kanjani uzofuna lokhu nalokhu athi uma esiqala kakhulu athi kunomuntu asibheka njena awuyafana njena nakho lokho nakho mamna nakho kuney'nhlupho zakho nalokhu nakho ngeke kumele umuntu akasathi seya. Ukuthwala yinto eyenziwa umuntu ozame ngenye indlela wahluleka. Ngizothi namhlanje abazalwane bane-ofisi evulwe igazi kaJesu elapho kwekhaya ukuthi uma usuzamile ngenye indlela uye kulelo ofisi alibombe igama Jesu uyolanda ingcebo enza ngokuthwala kombuso wokukhanya wasezulwini. Ngokuthwala kunganyelwe imibuso emibili khona ukuthwala unganyelwe umbuso wobumnyama. Lapha embusweni wobumnyama kumele wena unikele wena umhlatshelo i-blood sacrifice. Bangathi nikele ngoma wakho noma ngobaba wakho noma ngengane yakho noma ngomkakho noma ngomyeni wakho. Futhi awugcinile uzohamba ngeminyaka etheni baphinde bethi nikela ngomunye ukuzovuselela ukuthi ingcebo yakhe ingapheli noma ungavuseleli izo-expire. Uphile usekugcinile ungathi sekuphela iy'ngane kulokhu wanikela ngazo. Ngaphela abantu emndenini. Amanye amakhwaya ayingozi kabi ukuwajoyina. Ngisho kubona isiphathamimba. Ngoba bakhona umuntu okumele bekhona umuntu ofayo njalo after 10 years noma njalo ngonyaka noma after 10 years. Kanti umnikazi weqembu uyazi indwa yakhe. Emlento yakhe ihlaba khona la ekhwayeni. Ngoba kumele bekhona lapha nekuthwaleni ngendlela yomuntu omnyama. Kumele bekhona abantu abakubese njalo. Bese bakhona ukuthwala ngendlela yombuso wokukhanya. Lapho ikhona ukudlula kunayo into yokuthwala ngoba kufuneka a unique blood sacrifice. Kumele unikele nge-blood sacrifice esinless. Kumele unikele ngomuntu ogazi lakhe alina so. And ngeke umthole ndawo umuntu onganikelwa uwe nami onegazi elingenasono ngoba abazalwa ba-3:23 bathi bonke bonile.
basinaleyo inkazimulo kaNkulunkulu. Ngaba emazilana embusweni wokukhanya uthwala ngomhlatshelo nomnikelo owunikezwe uNkulunkulu Baba. Anikele ngoJesu azoba i-blood sacrifice. Uphume igazi ekhanda eliphumela ukuthwalela kwakho kuphela. Lokhu kuthwala ikhona okulokhu bengathi ku-1 Corinthians chapter 1 verse 4 and 5. Ukuthi ngomusa kaNkulunkulu esiwuphiweyo kuKristu Jesu ezintweni zonke siphetshisiwe. Akusho ukuthi sizophethiswa, siphetshisiwe ekhulumeni konke nasekwazini konke. Ngizothi mina ngesikhathini lapho abazalwane nabafundisi abafundisiwe bengejubane enyangeni bebathi izinto zabo zisheshe ilunge ihlangane. Ngizothi angiyindawo. I shall not be moved. Just like the tree that is planted by the waters, I shall not be moved. Ngoba ayikho into noJesu wami abazoyithatha ngaphesheya angangezelanga yona ngayikhanya esiphazameni ngegazi lakhe. Sinqobile omubi ngegazi lewubi nangesu lokubanga sibili. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Lapho kufana khona ukuthwala kwasembuso nokukhanya nokuthwala kwasembuso nobumnyama kufana ngento eyodwa ukuthi igazi lokuceba kumele bephume ekhanda. Angeke abantu ababanjwa bethwele babanjwa ngamakhanda ngafisha. Hayi. Angeke babanjwa ngamakhanda abantu. Yes. Uma cabanga ukuthi oboya umuntu amayilombu lokwafuna igazi lizophuma la enkanyeni. Kwabaziwa kahle isekhanda lingagobhoza kahle uma ezokunika bese liyekha. Livuze ngendaba. Kufunwa elasekhanda ngoba ukuceba kumayelana nekhanda. Hayi. Njalo kuphinde ayikho overflow abundance nokuceba ongahambisani nekhanda. Ukuceba kumayelana nekhanda. Ngoba lama 23 license wathatha yathanda oyiseko samathumba. Azofundisa ukuthi ukhiwe zonke izinto zephumelelo isekhanda. Aqala ngokuthi my cup overflows ngokuthulile. Uqala ukuthi ugcoba ikhanda lapha ngafuthi. Ama-results alokho my cup overflows. Umfuna overflow aqale bekhona okwenziwa. Into ewumusa ukuthi thina sithwala kungethina esihambisa isacrifice. Angithathi baba, angithathi mama, angithathi nkosikazi wami, angithathi ngane, angithathi bhuti, angithathi sisa nje athi, angithathi malume, ngiyomenza abulawe kodwa ukhona owahlala. Ngithathe ongenasoma. Nongenaqala mina ukuthwala abantu kunge-blood sacrifice eyaphuma ekhanda lakhe. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ngithwele, sithwele. Asidingi utshelo umuntu siyoluzana namagobongo nemsamo. Angifune amagobongo, angifune emsamo. Nginegazi elikwenze konke la. Ngoba uma ushiya noJesu uthi uyakulelo umsamo nakhona kuzoba namagazi akhona ukwenwachithe. And once wawachitha khona wami izulu lizokubala njengodele leli igazi. Waya igazi lephansi kunaleyo. Hey. Shall never lose his power. Igazi lesithathu ileli silasona elaphumela ukuhlanza izono nokushaya izono zabantu. Ileli elaphuma eselenga emthini. Elezono leli liphume eselenga kuphi? Leli laphuma ezandleni nasezinyaweni. Yingani elezono kuleli liphume eselenga emthini nasi? Ingoba ngekathi isono singena ngekathi bona abonanga ngezinto izinto abonanga ukuthatha nokuyi bona ngokudla emthini. Hayi. So okwathola emthini uJesu wakushayela emthini. Uyishayela emthini into eyangena ivela emthini. Hayi. My God. Elezono
Yileli elamlinda waze wayoneka emthini. Laseliyaphuma. Laphuma ezandleni nasenyaweni. Elezolo leliphuma ezandleni nasenyaweni. Yingani kwelezolo leliphuma ezandleni nasenyaweni again na? IBhayibheli lithi inyoka yayisilwane esibuqili kuna zonke izilwane zasemhlabeni. Abana umuntu onobuqili umuntu okhuluma nawe. Wena ubheka inkulumo kanti yena khona lapho aya nawe khona. Inkulumo ezinjalo. Inyoka yathi ku-Eva ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi anikudla emthini ophakathi kwensini. U-Eva wabuka inyoka enkathi ekhuluma ngathi inyoka iyahamba iya kulowo muthi. U-Eva ngabona uyahanjwa kuyiwa lapho afanele iwe khona. Yena ubhizi uphendula ini inkulumo. Uma sekufikiliwe emthini yashintsha inyoka. Yathi anikufa nokufa. uNkulunkulu ubone ukuthi nohlala phambili nje. Angazi ngekizwa lokho. Yini yayisenza nyoka yayisithatha isithelo. Yasidla yona. Yasidla. Yayisinikeza ku-Eva, walula isandla wasithatha naye wenze yakhe wafa. Ngaphambi kokuba abone u-Eva ngokudla nangafanele adle khona, waqala wahamba. Yini yaqala yabheka ekoneni zinyama. Uyafika lapho kwalandela ini, wadlula isandla kwalandela izandla. Yingakho igazi lezona kuyelezandla lenyama. Yilelo elaphumisele emthini. Yilona ke laphuma ukuthi Yesu wakwazi ukukhuluma manje wathi baba bathethelele. Abakwazi ukwenza. Lingakaphumi lelo phela amaHebrew manje selithi athi ngaphandle kokuchitheka kwegazi kwenze ukuthethelelo kwezona. Kusaphuma ephuma emzimbeni akasho ukuthi baba bathethelele. Ngoba lingaphumeli izona. Saphumele ekhanda akasho ukuthi baba bathethelele. Laphuma liphuma eselenge emthini wathi baba bathethelele. Kwasephuma igazi elihambisana nokuthethelele kwezona. Ngaleli gazi asikho isona esingathethelele. Uma ekhuluma eprofetika igazi izabantu besithi imfufuzane-ke sithethe indaba. Athi noma izono zemzibomvu njengengazi zoba mhlophe njengefa. Noma izono zemzibomvu njengokupende ziyohlaza nemhlophe njengomoya bezimvu. Alukuhlobo lesono lingahlanzwa ngaleli gazi. Bayizobona bakhona leli. Igazi lesine bese siyavala sithandaze ngikuthethe baba. Yilo lodwa lelo gazi elaphuma uJesu esefile. Zonke izinhlobo zegazi sengibaleleni zaphuma uJesu ephila. Leli lona lamlinda waze wafa. Igazi laphuma lodwa. Yilona lodwa laphuma esefile. Ingani lona kubalulekile ukuthi lingaphumi ephila, liphume esefile. Ingoba lemaqondana umsebenzi wakhe umaqondana lapho ukufa. Liphumele uzoshaya i-untimely death noma i-premature death. Makholwa asindisiwe nemindeni yamakholwa asindisiwe ngicela nazi uNkulunkulu has dealt with i-untimely death. Akuyona into yokwemukelwa ukufa ngakabi isikhathi. Ungakuendosi ungakwenziwe akudingi nesikhundla onaso isikhulu esontweni ukuthi iminyaka emingaki sowakholwa una 5 years noma 3 years ukholwa. Resist the devil and he will flee from you. And when you resist the devil, you don't resist the devil empty-handed. Jesus elaphuma uhlangothi kuthi Sathane akho umyeni wami uzombulala, akho ngane zami uzoyibulala, akho malume uzombulala, akho bani uzombulala, akho mshado uzombulala, akho cousin uzombulala. Ngamandla egazi kaJesu elaphuma uhlangothini ivala yonke imanner of premature death like higher. Akukufa muntu engakafiki 70 years owabekwa uNkulunkulu akathokozi ngokufa kofayo kepha kuba umuntu eze kuphenduleni. So devil and your death, take your hands off my family. They are God's property. Shout hallelujah. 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 That's who call it. Sinqobile umuntu. Ekasebule. Uvale ukufa kwakho. Okwakho lokubakini khathi. Uvale ungakunendaba noma ungadimona kuhlebela athi uthaka wena.
kunezinto ongazenzekodweni izinto lalela ayingayifanele le noma ngibona ingokuphinda kwabantu balekayo and ukuphila kwabantu balekayo sebathengeza ngegama leJesu ngakho-ke ngithi mina henceforth stop order esikhulu the devil will not touch anyone of these lekayo uvale ukufa kwabahlobo bakho namathambo nokwakho bayizobona bakhona and ngokuvala ngegazi kaJesu ukufa uphinde uvale nalempilo ungafike ukhulume uvala ukufa ngegazi kaJesu umlomo ukuvulele ulokuthi engaleni awunafa ukugijima abanye endawo nafa ukhathala ngapha kathi uyazivala ngapha ngegazi kaJesu ngapha umuntu uyambebhe Sinqobile igazi lewuzinameli bayizobona bakhona lendlu uma ufunda ekhaya 2 Timothy chapter 1 verse 10 ngithanda NIV uma ekhona naye phambi kwakhe iNew International Version u2 Timothy chapter 1 verse 10 uthi uJesu wachitha ukufa walethela ekhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli. He destroyed death and brought to light life and immortality through the gospel. uJesu wakuchitha and asiyili verse lokuqala kwiNew Testament ekhuluma ngoJesu echitha izinto lapha 1 John 3 verse 8 kukhuluma ngey'nkinga ngizwa lithi for this purpose the Son of Man was manifested that he may destroy all the works of the everyone. Ngenxa yokuthi indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ukuzichitha yonke imisebenzi kaSathane. Kuleyo msebenzi kaSathane okuthiwa yonke uJesu wayichitha kubalwa kwayo izifo, iqalekiso, izono ne-premature death, untimely death. Athi ikhuluma into engasakhulumi wamakhono. uNkulunkulu akakaze kumngcele wokuphila awehlise kusebenza. Suka uAdam kuya kuNoah 2000 zokuqala uNkulunkulu wabanikeza 120 years i-living period baphila 120 years. Ngenkathi bephuma emkhunjini kaNoah esebanikeza ilungelo lokudla inyama wehlisa igage yokuphila ngoba wayazi ukuthi uma izinga lokudla likhuphuka impilo iyehla. Angikuthinta namhlanje senesifuka lapha nje. Uma ngikhuphuka izinga lokudla impilo nesimilo kuyehla. Asikho isimilo nempilo okuba phezulu abantu bekhala. Akhona kokulenza. Asikho isimilo nempilo ebaphezulu abantu benjani? Selo baqhamuka la abantu boshukela. Kano BP. Once akhuphuka izinga lokudla. Umsebenzi usebenza noba nezinto enangenazo kwazi ukubonakala bengakafika abamhlophe izinga lokudla liphukwa livazi kudliwa ombushu nezitha